Sesibona uPhela seziphendulelile mayelana nemali ekuthiwa wayithatha kuRamaphosa. Zinanza kwethu ukhuluma nje inkulumo e-straight forward, ngifisa nilalele very carefully cause zinganza kwethu straight to the point. Uma kukhona into eniyaziyo enayibona enayifutha eningaba nabufakazi balo yiletheni, futhi ndabade nayidedile lento nto kuthiwa ninayo, ngoba izinto niyazidedela nina. Why le ningayidedeli ubufakazi ukuthi ngayi imali okanye nangu umuntu wabona owayiletha leyo mali? Come on, man. Ba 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 basinikeza ulwazi, nathi kasikwenze kulezi ingane ezisilandelayo. Yebo, nkosi yami. Ah, uhlale khona uNkulunkulu mfowethu. Uyabona, makukhulunywa nge-proof, makukhulunywa nge-proof kaNkulunkulu, imina engiyi-proof kaNkulunkulu. Akudingi ukuthi uze usonte, akudingi nokuthi uze ukhulume yonke lento ekhulunywa abantu ayidingi. Akudingi ukuthi uhlale esontweni ushumayele kuze kweqe. Uyazi, udinga ukuthi ube indoda, udinga ukuthi ube indoda obala abantu bekubona, udinga ukuthi ube indoda esitha abantu bengakuboni, ngisho ey'nganeni zakho, ngisho kubafazi, udinga ukuba kanjalo. Uyezwa mfowethu, abantu besilisa no, abantu besilisa mfowethu, iphutha abalenzayo, ba bafuna ukunconywa, bafuna ukuthi kwenziwe uma kwenze enze into ebese enconywa, anconyelwe ukwenza kahle. Uyabona, uma uyindoda awunconyelwa ukwenza, awunconyelwa ukwenza kahle uma uyindoda, ngoba uma uyindoda ukwenza kahle iwona msebenzi wakho, iyona prerogative yakho ukwenza kahle. Cha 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 cha, umsebenzi wakho lo. Ungafuni ukubongwa uwubaba, ubo ubongwe kuze kweqe. Futhi ngiyaphila. Wena wenkosi, usuze ngaleyo ndaba? Hayi futhi, bengithi nje la abakwa-engine bethi asi-rate i-service ukuthi i-service ngendlela yini. Mina? Yeah. Awu, nihlale nginikeza imali yami lapho 1000, nginikhombisa ukuthi nisebenza kahle. Manje funa ngengenzeni ke manje mina? Hayi, badinga ukuthi sikufake nje kubona Oh. Office elikhulu ukuthi i-service i-right. Oh, awuyi-right i-service yenu. Ngihlale nginincoma lapha, ngihlale ngidlula wonke amagaraji, ngiseke nizonincoma. Yebo, ngicabanga ukuthi indaba Hawu, hey, lashipha. Lashipha kabi, lashipha kabi sekusa. Le ndoda njalo kuthiwa igama lami liyabheda, nayo indoda enegama elibhedayo. Yes. Ngicela ukuthi akuncede mhlonishwa lo. Ya, ngicela usakhile awufake iy'nombolo zami la, wenze yonke lento abayifunayo. Abathenga ukudla, abathenga ukudla. Nali ikhadi, nali ikhadi, futhi wami seniqedile kuzo zonke. Ngicela ukufaka la konke mfowethu, konke asikwenze lapha. Angazi nginamalini lapha ekhadini. Angifake lapha mina, uthi ngifake la. Cela ungalimali. Hawu, ofele wangena lo muntu. Ha? Iyaphuma. Oh, asimlindi. Asimlindi. Angizukuvinjwa ngungu wakwethu la. Futhi wami, yaphela. Yaphela. Awayishaya inkositini okuwumuthi wentombi lapha madoda. Wawushaya inkositini okuwumuthi wentombi lapha. Wena wenkosi. Ngiyaphila baba. Ah, ngilinde, ngilinde wena wenkosi, ngiphefumula nisi nasemamashini la. Ngibhizi, ngithukwa ngabantu lapha, ngithukwa itabane lapha, itabane ibhizi nami. Itabane ibhizi nami lapha, nihleli nina nibele nifuna ukushutha la. Niphile nje nina benkosi, niphile nje, niphile. Thina ngeke sishintshe thina. Thina ngeke sishintshe, futhi ayikho into engasishintsha empilweni. Kade saba khona, kade sasihuzuka, kade sasihlupheka, babengekho laba bantu. Babengekho laba bantu. Sasilapha thina sicela uNkulunkulu ukuthi lelizwe sifuna selekelele ukuthi lilunge. Libheke ekulungeni, ningaze nidideke. Libheke ekulungeni lelizwe. Ngiyanitshela bafowethu. uNkulunkulu lelizwe uyalithanda, uNkulunkulu lelizwe uzolilekelela. Thina sikhona bafowethu. Yabo. Ya. Mina njengoba nginitshela nje ukuthi angiqedeki amandla mina. Angiqedeki amandla bafowethu, akulula. Nimoke nihambe niye emakhaya lapha mina engakhulela khona. Nifike nibuze ukuthi unjani uphakela umthakathi, wayenjani ekhula, unjani manje. Into eyenza ningeye ukuthi angisikhulumi isiNgisi, angikhangisi ngemali, angikhangisi ngezinto enginazo. Angiphapha, nginamona, angivimbani. Ngikweseka 20 times wena ungakazi ungeseke. Ngikweseke ngisho sengibona ukuthi uyangixhaphaza, ngikweseke ngoba ngisuke ngifuna kulunge izwe. Abantu, iy'ngane, into ey'suke zingayibonanga, ingxabano ey'suke ingayibonanga phakathi kwabantu abadala ayi-affect iy'ngane leyo ngxabano leyo. Noma nina ningabantu abadala ningaphambana, niyohamba nihambe nilungisane. Kuvikelwa ingane kulo mhlaba, kulo mhlaba kuvikelwa ingane. Aha. Uma uwumuntu omdala nje, ingane kumuntu ongazi, hhayi ukuthi ingane umuntu omncane ngeminyaka, ingane umuntu osuke engazi. uNkulunkulu uyalithanda leli zwe, ngicela ningilinde ngisayochama. Lizolunga leli zwe, wey'ngane zakwethu. Ya. Lizolunga, lizolunga leli zwe, lizolunga. Angiyindawo mina. Angiyindawo, ikwerekwere la izweni lohanjiswa yimi neyinsizwa. Weyinsizwa. Siyeza, siyeza eGoli nje, siye eGoli nje kusasa, siye eGoli kusasa, siyohlangana nama security asetshenzelwa izinsizwa zakithi lapha kwaZulu, asetshenzelwa izinsizwa zakithi zakoVenda, amaTsonga, abaPedi, iy'nkampani zama-security zalapha e-South Africa. Ngiyohlangana nazo ngolwesine, siyoyicela ukuthi hhayi wemadoda, asizwane, asiqondane, asilalelane, siqondane, sazane ukuthi yini inhloso yento esiyenzayo, ebese sonke sima ngandawonye sithi awukwazi noma ngabe uthola imali kumuntu okufika, awukwazi kodwa ukuma against abantu bakini, because bazohamba abantu bokufika egcineni, bazohamba noma ungabavikela kangakanani uyi-security, bazohamba, bazohamba, bazohamba. Niyayibona lezi insizwa lezi, lezi insizwa ey'ngaka engiyiholayo, bazohamba abantu bokufika. Akho hulumeni, akho phoyisa, akho mengameli, akho sikhulu sikahulumeni, akho muntu esizomethuka silwe naye, kodwa akekho umuntu osebuholini ozovimba lento yabantu bokufika esifuna ukuyenza. Akekho umuntu ozovimba ukuthi abantu bokufika behambe, noma ngaba namandla angakanani, akekho. So kungaba ingozi-ke une-security company, njengoba sizoqala nje i-program yokufaka abantu bakithi kulama spaza shops, bese uyithola wena ungasenamsebenzi ngoba wena ubugada abantu bokufika, uze ulwe nabantu bakini. Ungalwi nabantu bakini, uyasebenza. Nisakhumbula weyinsizwa nginithethisa? Nisakhumbula nize nithi anizukuya emamashini ngoba mina ngiyanithethisa, ngithi nginidinga ngamasende? Nisakhumbula ngithi insizwa ngiyifuni ngenhlonipho, ningakabi bikho nonke kulamamashi, kuyimina engilwayo ngithi insizwa angifune umuntu wesilisa noma insizwa noma indoda ezothi ngikhona ngenhliziyo lapha, ngoba inhliziyo yokuthanda umkakho. Nisakhumbula lokho? Nisakhumbula ukuthi yimi engangilwa, ngilwela ukuthi akuhambe kuyosekwa lamamashi ukuze sime ngandawonye, silungise, siye phambili? Hey, basopha wethu, yimi isiqhwaga kwaNongoma. Eh, yimi umfo kaNgxaba, uzohlunguhlungu ziyababa ziyashuqula. Hey, ngeke, ngeke uzulunge, ngeke ulunge mfana, ngeke ulunge mfana, ngeke ulunge ngakho konke kusuka kwa-first uzuyofika kwa-10, ngeke ulunge mfana. Yimi enganginibiza ngithi wozani ngamasende, seniyilapha ngamasende enagcwele amanzi, senizodelela mina manje mhlathi yonyoko. Hey, hey, ngeke ulunge mfana. Hey, kade saba khona. Nani kuphi ngo-2014 ngiqala ukuhambela i-South Coast, ngigovuza iy'nsizwa, ngigovuza iy'nsizwa e-South Coast, ngiqeda lento yomngcele phakathi kwendawo engapha nganeno koThukela nangaphesheya koThukela, iy'nsizwa yisondana emahostela, zizondana iy'nsizwa emahostela, kuthiwa ongapha uyimpondo, ongapha uyinzule. Ngayiqeda leyo nto, yaqedwa imina leyo nto. Nake nasho ukuthi niyabonga ngoba senibade kangaka nje, niyanya nina noncengwa ogogo benu, hayi mina, akuncengwene lapha fusak, sambe sekhona. Naba ababhemi basilindile laze lashona ilanga, sibizwa izinsizwa. Kazi kazi wathi madoda, kuyoze kube nini, kuyoze kube nini kubhama unombefe ekhanda endodeni? Asihambeni sekhona. Uma nje ngiqeda i-boot camp kusukela ngomhla ka-16, sibheke khona, sibheke khona. Umuntu wokufika ocabanga ukuthi sesiqedile, ibhadi lakhe lelo. Iy'nsizwa yikhona, ngiyobe ngihola uhafu wesigidi wey'nsizwa. Sibheke khona lezi indawo kuthiwa nje akungenwa kuzo, ila sibheke khona bafowethu. Lapha ayizondi kabi, ayibambe inono. Wo, nina nje niyikhulumela ngemali, khulumani yini enazi imali. Onobufakazi akabuveze ubufakazi, ayithulele umlomo, ubufakazi buyoyikhulumela bona. Mina ngikhuluma lokho engikwenzayo. Uma nicabanga ukuthi niyongiqeda amandla, niyaphupha, ngeke iziyenzeke leyo nto leyo. Asambe siyosebenza. Uma ufuna siyosebenza, ngiyohamba nawe kube ngathi awukazi wenze lutho, uhamba la eduze kwami, ngikwesulile ungasekho empilweni yami, uyitshela ukuthi ukhona, kodwa ngiqhubeke ngihamba nawe ngoba ngafundisa ukuthi uma ngingashongo lutho kuwo olubi, vele ayikho into embi ezokwenzeka. Ngiyesulana mina empilweni, ngiyakwesula mina empilweni, ngikwesule nje, uqhubeke ube khona iminyaka ewu-20 ungasekho kodwa empilweni yami. Dankie, ayizondi inkabi. Dicilela abantu phansi wena, isona siphiwo sakho wasiphiwa uNkulunkulu leso, ilona fa oyolishiyela abazali bakho. Okukhulumile kwalalelwa umkhathi, ngeke ukushintshe. Ngisho ungabhala phansi la uphinde ukusule, beza abantu bengabi nakho. Kodwa ngifuna wazi ukuthi okukhulumile ngamanga ngomuntu onedlozi njengami, umuntu onomsamo ophilayo njengami, kufuneke wazi ukuthi lokho kuyokulandela, kuyokulandela ngomkhathi, not ngalezi zinto ezibhalwe phansi. Kuyokulandela kungasaboni muntu, kodwa kuyokulandela, ngoba mina ngiyiphilela iqiniso phambi kaThixo. Akekho umuntu engake ngahlangana naye ngaphambanisa ukukhuluma naye, akekho umuntu engake ngahlangana naye ngemukela imali yokuthi akuyekwe lezi zinto ezenziwayo. Ngakho-ke uyozama uzuyeke ukungcolisa, ngeke uzulithole ichashaza. Ukube ninayo into ephilayo ngabe kade ninikezile abantu, ngoba niyakwazi ezinye izinto ukuyikhipha, izonda inkaba ibambe khona. Ngiyabonga nina benkosi. Ulamla kanjani? Ehe, ziyabuya ingoma, siyayikhipha futhi sizonikhiphela lezi ingoma okuhanjwa ngazo la emamashini. Zizophuma zibe izingoma ezitholakalayo, ezitholakalayo, senzele izingane zethu zazi ukuthi lezi ingoma yizo. Ngaphandle kweyingoma zomzabalazo, sathatha izingoma zezinsizwa ezafudumeza wonke umuntu, zaze zafudumeza ngisho odadewethu. Odadewethu bahlabelela lezi ingoma manje, ngoba yizona ingoma ezizoletha ushintsho. Lezi ezemzabalazo enizaziyo, obaba baba we baba baba we, ayikaze isize muntu, ziyehlukanisana. Yekani ukwehlukanisana, izonda inkaba ibambe.